Sanibonani, ngiyanamukela ngiyanibingelela ngeminye yesabatha bakwethu. Uma uqala ungena ohlelweni lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare link lethu ukuze sidlondlobale njalo. Ake ngithathile ithuba bakwethu nginethulele usibusiso kuboni emzimkhulu emfundweni umculi wegospel bakwethu la unesicelo uthi-ke ngicela isupport kubantu base South Africa, ikakhulukazi kwabasemzimkhulu. Ngibonge kakhulu kwabangesekayo, uthi ngibonge nomsakazo iHerigwala FM ngesupport enginikeza yona. Uthi-ke ngiyacela ningaphezi bakwethu niqhubeke njalo ninginikeze uthando, ningikhuthaze emsebenzini wami omuhle engikwenzayo. Uthi-ke ngiyacula kuyo yonke imicimbi bakwethu ekhona. For ama-bookings inombolo ayishiyile bakwethu ithi 073 2657 107. Kanti-ke bakwethu uthi-ke kule nombolo uyakhona ukuthi kumthole kuma-calls, uphinde futhi umthole naku-WhatsApp.